Jesus. Jesus. Ukuthi lamandla ukuze angapheli dingemumthembu uJehova. Asuthi kuyenzeka uphela manje. Yeah. Kodwa waphela menza ngomthembu Wamthemba uJehova. Jesu. Ayikosiyami. Kuyenzeka wona phela manje. Kodwa wena umthembu uJehova. Yeah. Ikhona amanye amandla kuba ngathi awaphelanga. Phelile wona. Kodwa nasiyathola amanye amandla amahle. Ikhaza baselithi bayakhuphuka ngamaphiko. Bakhosi bagijime. Bakhatha. Awuthi ngiyakhathalela. Umthembu uJehova. Akusithi hawu Nkosi yami ngiyakhipha phela. Bathi umthembu uJehova. Ngiyakhipha phela. Haleluya. Ayikosiyami.